Khosi Nation sanibona. Zinganza kwethu njengoba sazi bafowethu iChiefs izolo ibimemezela umdlali wayo omusha sha all the way from Tanzania. Imidifrida lapha yana edlala kahle kakhulu siwabukile ama video wayo idlala kahle kakhulu. Is a good signing. Siyabonga Khosi Nation. Nazi ke izintsha ke bafowethu eyingenayo manje. La nazi izintsha siyitholayo zithi iKaizer Chiefs angiphethe amehlo. iKaizer Chiefs ifuna umdlali walapha yana eAngola strike salapha eAngola uGilson uGilson Gala. Yes, uGilson Gala. Siyabona ke bafowethu unomlando omuhle kakhulu. Unomlando omuhle kakhulu. Uzobuka ama team akawadlalela lapha yana udlalele eqala i-team yase-Angola lapha ide Gusto ide Augusto. Yes, ide Augusto ngiyibiza ide Augusto, but siyayazi but lamagama awabizeki la. Siyayazi le team thina samaphanti yabona wedlalela yona futhi iyadlala na ku-Champions League le team le. Maphuma ke bona la uthi washa amagoli amaningi kangakanani. In 72 games usha 6 goals kuleya team. Yase ke sasimthatha iSporting Lisbon sase Portugal. Samthatha abafowethu siyabona lapha yana nalapho futhi udlale kahle kakhulu. Samlona samnikeza iB, Sporting B. Siyayazi iSporting B yase Portugal. Wadlala khona nakhona wenze kahle kakhulu. Waphinde wadlalela iSporting umdlalo owodwa iSporting lesesikhulu yakhona khona wadlala umdlalo owodwa sase simlona ke iSporting yabona nanga amaqembu esimlone kuona iReal Ave yase Portugal siyayazi saphinde futhi samlona futhi kwiAntalyaspor seTurkey siyayazi saphinde futhi kanjalo walona kuReal Ave nakhona wadlala kahle. Saphinde futhi yamthenga ke iReal Ave ngo2020 to 2021 wadlala 31 games lapho shaya khona 3 goals. Aphinde futhi wathengwa iWakra la enze kahle kakhulu kwiWakra. Ufike walona oqala kwiWakra ngo2021 to 2022 wadlala 17 games. He scored 11 goals. Wenze kahle kakhulu kulo season 2022 to 2026. Udlale 62 games washaya 29 goals esethengwe iWakra. Yabona bafowethu i-striker wenze kahle kakhulu lapha kwiWakra. Ngiwabukile ama video wakhe. What a strike bafowethu. What a strike. Ukhahlela ngazo zonke izinyawo, left u right, la aqhamuka khona ibhola lingakhona ushaya nethini. And uyajikana istriker nje bafowethu singikhumbuza umsona mangibuka ama video wakhe. Is a good strike bafowethu. Wenze kahle kakhulu futhi kulama season adlule from 2021 nje to 2026 wenze kahle kakhulu lo mdlali lo bafowethu. Is a good striker. Njengoba iChiefs ifuna lo mdlali bafowethu ngiyafisa mina bafowethu iChiefs ingalokhuzi ingasithembisi ngento engekho. Yabo lo mdlali bafowethu ngimbuke kahle bafowethu umdlali lo istrike lesi. Siyazi bafowethu iPSL ayifuna ukusidayisela quality players. So nanga umdlali and uyi free agent njengamanje imdedela iWakra uyi free agent nanga umdlali. iChiefs ayimlande lo mdlali ingasithembisi ngento engekho. Ayimlande Khosi Nation nithini lapho niphawula nithini. And sikhumbule lamagoli abalwa la bafowethu amagoli official amagoli emidlalo eofficial not imidlalo nje ama friendly games akabalwa lo magoli lawo. So kubalwa nje imidlalo kuphela eofficial ngoba uyabona nalapha kwiAngola kwi-national team yakhona udlale imidlalo yo57 wenze kahle kakhulu. He scored 23 goals. Irecord elihle kakhulu lelo bafowethu. We need this strike. Hambani umbuka lapha kuYouTube nibuka ama video wakhe. He is doing wonders. He is doing very well. We need this player Khosi Nation nithini lapho nithini Khosi asizukuphawula kwenu. Peace.